Bafowethu, ayikho into ebuhlungu njengokuthi uthi mawukhuza umuntu omthandayo umbuke ephambuka. Kubuhlungu kabi, kubuhlungu kabi ukubuka umuntu omthandayo ephambuka. Thina-ke njengabantu besilisa siyazi ukuthi kwesinye isikhathi sibe sengazuthi sinesidina noma sinesicefe uma ukhuza umuntu wesifazane omthanda bese kube sengazuthi mhlawumbe uyamlawula. Kubuhlungu bafowethu, kubuhlungu kabi ukubuka umuntu umthanda ufisa ukwakha umuzi naye, ufisa ukuthi uvuse umuzi kababa wakho naye, kodwa ngaso sonke isikhathi uma umkhuza engakulaleli noma engakuboni lokhu wena okubonayo kuyiphutha, hhayi ngoba umlawula. Kubuhlungu ngempela bafowethu ngoba ngisho uthenga isilwane, uthenga inkomo noma uthenga imbuzi noma uthenga imvu, uye ufise ukuthi uma ifika esibayeni sasekhaya kini ifike izale ikhulise isibaya, sikhule isibaya, sibe sikhulu isibaya sasekhaya kini. Kodwa akukaze uthole umuntu ethenga inkomo bese ngaso sonke isikhathi eyivulela ekuseni iphume ihambele khona izokwazi ukuyongena ey'nsimini zabantu izenzele ekuthandayo. Akekho umuntu othi uma ethenga inkomo abe nesifiso salokho. Ngiyaxolisa-ke uma ngenza isibonelo ngemvu noma ngembuzi noma ngenkomo, kodwa ngizama ukunibonisa ukuthi uma umuntu wesilisa ethatha umuntu wesifazane usuke enenhloso eyodwa yokuthi avuse umuzi wakubo noma avuse umuzi wakhe, ngoba sabantu besilisa sikwazi ukuzenzela lokho. Yingakho kuye kusiphoqe ukuthi uma kungenzeki lokho ugcina usubona kungcono ukuthi uthole omunye umuntu ozokwazi ukuthi ekwenze lokho noma ngabe unjani, uma nje kuphela ezokwazi ukuthi akwenzele lokho ngenhlonipho. Bafowethu, ngiyanicela onendlebe bafowethu uyezwa, asikwenzi ngoba sithanda ukuthi sigcine sibe abantu abangalungile noma abangebahle kini, sikwenza ngoba sinenhloso engicabanga ukuthi kini mhlampe nisuke ningakuboni lokho kumina. Kulungile bafowethu, ngicela ungandi kakhulu, udokotela uLucifer lo okhulumayo, inyanga bafowethu ekhona-ke endaweni yaseGoli, Protea Glen. Bengumuntu-ke bafowethu otholakala lapho e-Alex, angisekho e-Alex, ngise-Protea Glen njengamanje. Ngizama ukusondelela abantu abangala e-Protea Glen ngoba wonke umuntu uyekhala ethi usekudeni uma usendaweni ewukuthi, kodwa-ke ngikhona bafowethu manje ngila e-Protea Glen. Kulaba-ke abajwayele vele ukuhamba ibanga elide bakwamanye ama-province, nakhona hhayi ukuthi ngisendaweni esekudeni, kuyafana kini ngoba ufikele e-Park Station bese uthola imoto eyodwa ezokuthatha ezokubeka la ngikhona. Sibonge kakhulu bafowethu, udokotela uLucifer lona inyanga bafowethu, siyabonga.